Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde incwadi yokuqala kaSamuel isahluko se-16 uvesi wokuqala kuze kube ivesi le-13. Kuleyo mihla inkosi uSomandla yathi kuSamuel, uSawuli uyakumkhalela kuze kube nini, ngoba ngimlahlile angabe saba inkosi ebusa uIsrael. Thela amafutha ophondweni lwakho uhambe uye eBethlehema, ngikuthuma kuJese, ngoba ngisikhethele enye yamadodana akhe ibe inkosi yesizwe sami. uSamuel wathi, ngingaya kanjani na? Uma uSawuli ezwa uza kungibulala. Inkosi yathi, hamba nesithole uthi ngize ukuhlabela inkosi. Mbize uJese eze emhlatshelweni bese ngikwazisa ukuthi ngawenzani, ngoba phela uya kungigcobela lowo engiyomusho kuwe. Samuel wenza njengokusho kwenkosi. Kwathi efika eBethlehema, abakhulu bomuzi bamhlangabeza benovalo. Babuza bathi, ukufika kwakho kunokuthula na? Wathi, yebo, kunokuthula. Ngize lapha ukuba ngihlabele inkosi. Zilungiseleni ukuhlabela inkosi nize kimi. Wayesetshela noJese namadodana akhe ukuba bazilungiselele ukuze nabo beze kudla emhlatshelweni. Kwathi sebefikile, wabona uEliab, wacabanga wathi nguye oyoba isigcotshwa senkosi. Kodwa inkosi uSomandla yathi kuSamuel, ungabheki ubuso bomuntu nobude nesimo sakhe. Angimkhethile lo, ngoba angibheki lokhu abantu abakubhekayo. Umuntu ubuka okubonakalayo, inkosi ibuka inhliziyo. uJese wayesebiza uAminadab, wamisa uSamuel, wathi nalo inkosi ayimkhethanga. uJese wayeseletha uShama, wathi naye lo inkosi ayimkhethanga. Kanjalo ke uJese wabiza amadodana akhe ayisikhombisa eze kuSamuel, kodwa yena wathi kuJese, okhethwe inkosi akakho kulaba. uSamuel wayesembuza uJese wathi, asephelele yini amadodana akho na? Waphendula wathi, cha, kusekhona omncane, usezimvini walusile. Samuel wathi kuJese, mlande, makeze kimi sizokudla uma esefikile. Wathumela ukuba alandwe. Wafika ke uDavide, wayempofana enamehlo amahle, ebukeka impela. Inkosi yathi, nangoke mgcobe nguye lo. Wathatha ke uSamuel uphondo lwamafutha, wamgcoba phakathi kwabafowabo. Kusukela kulelo langa umoya wenkosi wamhola uDavide, wahlala kuye nangenkathi ezayo. Wasesuka ke uSamuel waphindela ekhaya eRama. Eyithandwa zami, kaze yajula nansi inkonzo uNkulunkulu ayambula nguSamuel. Eyokuqala engifisa ukuyipalula, inkosi uSomandla ithi uSamuel, uyakumkhalela uSawuli kuze kube nini lokhu mina Jehova uNkulunkulu uSomandla ngimlahlile? Ngiyisaba leyo ukuthi kunabantu uNkulunkulu asebadikilile, asebalahlile. Athi obhala incwadi yesambulo athi awubandi, awushisi, athi untukuntuku, athi uJehova uNkulunkulu uSomandla athi uzokuhlanza, athi uzokuphalaza.
kunabantu uNkulunkulu asebalahlile. Sho njalo bhala incwadi kaGenesise isahluko sesithupha ivesi lesithupha athi uJehova wabuye wayisola ukuthi umuntu isidalwa esingumuntu usenzeleni. Yazi uSawuli uhlele ehlalweni sobukhosi, uyitshela ukuthi usayinkosi, uyitshela ukuthi usaphethe, kanti uNkulunkulu kade emlahlile. Yamangaza lento ngoba iningi lethu sihlele ezintweni, mhlambe sihlele emaperishini, mhlambe sihlele ezikhundleni, mhlambe sihleli kuma priest house, sihleli sifaka igqoko zababhishopi, mhlambe sihleli sithi singaba bongameli babhishopi bakhokheli, kanti uNkulunkulu kade esilahlile. Lento ifana nomama ozibiza ngomem othi kusawuyena ophethe leli kha, kanti umyeni wakhe kade amshiya ubhizi ulobola enye intombazane ekhona. Yazi lenkonzo ingifundisa ukuthobeka, ungaphakami, ungaqhoshi, ungayitsheli ukuthi into uyayazi, ungayitsheli ukuthi into ingeyakho, kodwa hlala emseni kaNkulunkulu. Ncenga amandla kaNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngokwami mina ngiyehluleka, ngokwami angazi ngenze njani, kodwa nxusa wena ukuba ungenzele. Kunenkonzo engithintayo uNkulunkulu ayambulayo, uthi hamba uyokhethela inkosi ekhethwe yimina. Lento ivuka kumina ukuthi uSawuli wakhethwa abantu, uDavide wakhethwa uNkulunkulu. La engihleli khona ngabe kwa abantu noma ngabe uNkulunkulu. Elabani izwi engilalelayo. Akuve kunzima uma sibuka abaphathi behluleka ukumela iqiniso, behluleka ukuhamba ngokulunga ngoba befuna ukujabulisa obhululu babo abababeke ezikhundleni. Abakwazi ukwenza into eyiqiniso ngoba kunesikweletu abasikhokhayo kulabo abababeka kulezi ikhundla abanazo manje. Ngithanda kule nkonzo uma uSamuel efika emzini waseBethlehem, bayambuza bathi uzokwenzani, uthi ngizokwethulela uJehova mhlatshelo, kodwa nani ngicela nilungiselele nize kanye nami. Yazi uNkulunkulu mesekubusisa ekuphakamisa, kunabantu abazoba mema ukuba bakuphelezele, kodwa bona bazi ukuthi baphelezela wena. Athi obhala kahle ungajabuli ngamsitha sami ngoba ngiwile, athi ngelinye ilanga ngiyakuvuka. Kunabantu uJehova azofuna ukuba babe khona, angeke ababulale, angeke abanqunde amehlo, ufuna baphile saka, babone usuku uNkulunkulu ekuphakamisa. Abazibona baphelezela uDavide oyogcotshwa, kodwa khona enye ejulile. uJese ukhipha amadodana akhe
ayitshelayo ukuthi lawa angaba amakhosi. Athi uNkulunkulu kuSamuel athi ungabheki ubuso bomuntu nobude babo ngoba uJehova akabheki ubuso bakhe. Athi uNkulunkulu kuSamuel athi hayi nalona ngimfuni, angimkhethanga. Ekhona abanye abantu mabesibuka bathi bengayenza kangcono mina lento, bengakhuluma kangcono mina nginosibani. Kakade mina ngifundile kunosibani, ngihlakaniphile kunosibani, nginokuthi abangenakho kona. Kodwa athi uNkulunkulu angikufuni. Inkonzo yokuthotshiswa le, inkonzo yokufundiswa le. Yazi konke engimangazayo ukuthi uwakhipha usikhombisa amadodana akhe. 7 means perfection. Seqedile, complete. Ngokwakhe uJese seqedile. Abesethi uSamuel sephele wonke yini. Athi uJese ukhona olusa mhlambi, angimmemanga ngoba vele bowungekho umsebenzi wakhe. Hey thandwa zami, uNkulunkulu esekubusisa uyokubiza noma igama lakho belingekho kwilist. Uyokubiza noma kade ungamenywanga kwi-interview. Uyokuphakamisa noma igama lakho selikhishiwe ohlelweni labantu ebebengabekwa. Uyazi uNkulunkulu mebusisa abantu akalandeli imgomo, akalandeli ma-protocol, akanendaba nokuthi libekiwe igama lakho noma libekwanga, umenyiwe yini noma umenywanga, uzoyibizela wena akubeke kuleyo ndawo. Wonke umuntu okhona ebesebona ephelelisa umsebenzi. Makahlahlamelise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizokwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke uhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngisize ungilonde futhi namuhla. Ulonde nabo bonke ngifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocebileyo neNkulunkulu munye isikhathi ngesikhathi. Amen. Mahlamelise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.